ngibingelele babukele emakhaya bilelela phansi kohlelo lwethu umgwazelo babukele emakhaya bilelela yona-ke ingwenya edla ezinye iy'ngwenya babukeli-ke namhlanje-ke sivakashele ubhuti la uthi asimsize mayelana nenkinga yakhe abhekane nayo nengane ye-step father sakhe. Kushuthi ubaba wafika nengane engathini kumasihlalisane benoma wakhe. Manje le ngane le since abazali bobabili sebengekho, ingane isifuna ukutake over ikhaya lalo mfowethu. Kodwa-ke babukeli nani niyazi akunayo amaningi angikile ngamningi ake sinikeleni khona. Kodwa-ke before sinikeleni khona bafethu ngicela ningakhohlwa uku-like, ni-subscribe, phinde ni-share futhi. Danko. Ngibingelele bafowethu, igama lami nguLethokuhle wakwaMtungwa. Ngisuka la eNanda bafowethu. Ngizothanda kakhulu ukubonga kwiMgwazela TV bafowethu. Ngibonga kakhulu. Senze nafika futhi emva kwesikhathi kade ngidinga bafowethu. Mina inkinga yami ebenginayo lana ibucayi kakhulu. Kunomfana lana kushuthi owafika nobaba wakhe. Wafika nobaba wakhe kahle kahle vele mina bengihlala nomama, yabo. So bengihlala nomama yimina omdala. Wafika nobaba wakhe umfana kushuthi manje ke ashona umama, ashone naye ubaba wakhe stepfather. So kube khona into eyenzayo, kube khona ukuhilizisana uba khona phakathi kwami naye umfowethu lona ke step brother lo. Umfowethu agcine sebengixosha laphana nentombi yakhe, agcine sebengixosha impela, ngihlukumezekile impela nje, ngihlukumezekile bafowethu. Angazi ngathini, ingakho ngilapha ngibhalele lapha kuMgwazela TV ukuthi ukwazi ukuthi ungisize bafowethu. Ngikwazi ukuthi ngibuyele ekhaya. Ngixoshe lo muntu la, ngikhiphe lo muntu ekhaya phela angeke phela lo muntu akwazi ukuthi ahlale ekhaya. Mina ngiqashile lapha ngiqashile kwemanje angisebenzi, ngiyazama la ngizama khona la ngiphanda khona. Angisebenzi. Nami njengoba nibone nje umfana omncane wangixosha umfowethu omdala ko stepfather lapha ekhaya. So bengicela uMgwazela TV ukuthi ungakwazi ukuthi ke umsuse lapha ekhaya kithi. Ngikwazi ukuthi ngibuyele ekhaya kithi ngiqhubeke nezinhlelo zonke umama befisa ukuthi ngizenze mhlazane sengikhulile nami ngikwazi ukuthi nginakekele ekhaya. Angisakwazi ukwenza lutho manje. Into engiyenze manje mina ngicabanga ukuthi ngizohlala namhlanje ntambama, ngizohlala nakusasa ntambama. Impilo which is not right. Kanti umama ukwazi ukuthi ashiyele something. Ukwazi ukuthi sihlale sikwazi sibe nophahla, sikwazi ukuthi nathi sibheke. Manje sekumele ngiqale phansi angibheke uphahla. Uphahla lukhona lwasekhaya umama engishiyele. So ingakho bengicela lapha kwaMgwazela ngathi bangangisiza. Ngiyajabula kakhulu ukuthi sebeze bayithola imessage emva kwesikhashana ngibabhalela. Ngiyabonga kakhulu sengathi bangakwazi ukuthi bengisize futhi kule nkinga le ngibhekene nayo. Hayi Nkonzi, size sikubambe. Indawo yakho seceleni kanje. Usestays. Sibonga ukuthi ngifike. Hey, hamba kanjani? Hayi hamba kahle. Oh, singacupha la. Angacupha. Okay, Nkonzi. Hayi khuleka. Le nkonzi ayihlali phansi. Iba nje i-robot, ima nje one way. Oh, okay. Kahle. Vele phela into eyenza abantu abagadi. Oh, baya. Angazi ukuthi lento sizoyiqala kuphi. Themba ukuthi yalazi vele igama lami. Hayi ngikwazi kahle mfowethu, hayi. Ngibonga futhi ukuthi ukwazi ukuthi ufike emva kwesikhashana ngikubhalela. Hey, kunini nje ungikhalela. Hayi khona kahle. Sengize ngafika. Nkonzi. Uyaphila? Hayi kuyaphileka kunjani? Okay, hayi. Ungayithula igama lakho and then ke muse. Yeah, hayi igama mina nguLethokuhle wakwaMtolo. Okay. Hayi ngisuka khona la eNanda. Ngiye ngakubhalela mfowethu. Ngathi nginenkingana la bengifisa ukuthi ungisize kuyona. Okay. Manje lana umama sewashona emhlabeni wadlula. Yabo. So mama ke wabese esethola umshado, wayeseshada. Eseshada nomunye ubaba, la ngibe kanjalo. Washada nomunye ubaba kusho ukuthi ke manje abasekho vele manje bobabili nayo ubaba lo. Ngisho ukuthi stepfather. Stepfather phela sifike nomfana waso ekhaya. Okay. Yebo, sesethe ukukhula yena igama lakhe uSipha. So manje yazi
abasekho abazali bobabili naye yena lo baba uStepfather. So umuzi lo bekowama, umuzi bekowama njengoba nibona nje nani into zamali lezi zonke lezi, umuzi bekowama. So ashone bashone nobaba loyo uStepfather. Into eyenzekayo ke wena baba, umama ke naye ubaba ashone. Kusho ukuthi manje ke kube khona ukuxabana nokuhekelezisana khona lapha ekhaya phakathi kwami nomfowethu uSiphawu. Senisele nobabili. Sesele sobabili. Abasekho abazali benu. Abasekho manje abazali. Yeah. Yena unabo uma wakhe. Hayi unawo wena, unawo uma wakhe uyaphila. Yebo. Okay. Kube khona ukuhelezisana manje. Kanjani manje ngimbuza umfundisi singayibangazani into zama wami. Singayibangazani into zama. Njengoba nibona nje, nawubona nje razo la kukhona into zama la. Awukho nami engakwenza. Kuyimanje bahleli nje khona lapha ekhaya kwama. Bangixosha bangikhipha mina. Ngisele manje lana ngiyarenta mina ngiqashile lana impilo enzima. Angifuni uqamba manje impilo enzima. Impilo enzima. Ngempela razo nginifiso sokuthi ukwazi ungisiza njengoba nje ngicelile ukuthi ngibhalile lapha ngathi ngingakwazi ungisiza ngempela. Ngoba isekhaya lapha ngiyafisa ukubuyela. Manje wena bafo into okhala ngayo kahle kahle ufuna thina sikusize ngayiphi kahle kahle. Ebengifisa ukuthi mina ningisize ngakho. Nebe ngikubhalelile lapha kuleli khaya. Ukuthi bengicela bangisize ukuthi ngikwazi ukuthi ngibuyele ekhaya. Ngixoshe lo muntu futhi olapha ekhaya ngoba kuhleli ngokungemthetho kahle kahle. Uhleli ngokomthetho akukhona kubo kwababa wakhe lapha. Okay. Ikubo kamama lapha. Umama naye sewashona. Naye futhi lo baba washona. Okwakufanele ukuthi yena ashathi ikhwama ahamba. Okay. Kodwa yena uzongihelelizisa ekhaya. So manje wena mfethu ubona ukuthi ungaba right ukuthi sihambe siyozama ukuthi sikhiphe lensizwa le. Nake nazama yini ukuthi niyozama ukumshaya ngered card. Sekukaningi bhuti, sekukaningi. Kanti angafuni ukuphuma kahle kahle. Awukungichazela indaba yendlu ukuthi kuhamba kanjani, kwenzakalani ngendlu. Indlu kahle kahle umama wayishiyela thina abantwana bakhe. Mina omdala. Wayishiyela nini abantwana bakhe ngaliphi? Washiyela mina ingane zakhe lezi ayizalayo phela. Ezakhe, hayi lezi zikale ubaba lo phela afika nazo. Wena wayibona itayitela lendlu noma incwadi Ngalibona eshoyo ukuthi indlu wayishiya noma yasala ingashintshiwe ownership noma kwenzekani? ngalibona itayitela impela incwadi. Ayibona. Lalibhala Lisho mina likhomba mina impela. Likhomba mina. Mina manje omdala. lo wathatha amandla ukuthi akukhiphele ngaphandle. Angithi phela ke ile genge satshwa ehloniswayo emgwaqweni. Akukho nami engingakwenza ngoba amandla nawe yena kushuthi phela umlilo asheshayo. Angeke ngisho ngazi ngathini ngempela. Kodwa umuntu ohlonishwayo phela naye emgwaqweni ngendlela zakhe. Laba bafana abagangayo. Mayeke ngisabela impilo yami phela nami. Ngisabela impilo yami ngempela. Ngiyacela impela ukuthi nikwazi ukuthi ningisize isimo ngempela engingakwazi nokuthi nami ngizosithini lesi. Ongangokuthi futhi ubuya ngisabisele nangokufa lo muntu. Ingakho ngicela ukuthi ngcono avela athathe imithwalo yakhe aphume ngokufanele. Okay. Yeah. Hayi. Siyakuzwa mfethu. Ngiyacela. Yona le ndoda ingakuphi mhlambe singake sizame ukuthi sike siyokhuluma naye mhlambe sizwe ukuthi ithini. Ikhona khona lapha ekhaya. Manje impahla maseyihleli kabuhlungu kanje Ayi akusesikho. akuhle impela. Ngabe ngithi impela sikhulumele ngayikhona ngale manje kugcwele kwakhona izimpahla futhi. Hey, Ngiqashile nami la manje nawo kubi impela. ngiyabona ndoda ukuthi Kubi. hayi asike sizameni singakwazi ukuthi yena siye nikuyena mhlambe sike siyokhuluma naye sike simuzwe ukuthi yena yini emenza ukuthi aze akhululeke ahlale lapha emzini kama wakho. Hayi. Mhlambe yini ephathekayo ayiphethe emenze emgunyaza ukuthi ahlale njengoba ehleli nje emzini kama wakho. Angizwa Ngoba ngithi yini emgunyazayo ukuthi akahlale khona lapha emzini kama wakho. akukho kumgunyazayo lapha. Ngoba nomuntu ayefike ngayo sashona kunjalo nje.
kahle yena kushuthi usehleli ngenkani yakhe noma mhlambe ngokuthi naye usehleli ngaleli ikhanda lakhe. Okusho ukuthi mhlawumbe ufuna ukudla lo muzi amanye amazwi angazi okusho khona phela. Singakwazi mhlawumbe ukuthi mfethu sike sinikeleni kuyena sike siyomuza ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Hayi inkinga mfuthu. Ngicela nje ukuthi sinikele kuyena sambe sifike senze bengicelile futhi ngiyacela nje ngempela. Mina la ngiyokwazi khona ukuthola ngempela ukuphumula futhi nami. Njengoba sisuka nje manje siya kuyena ngeke egcineni mhlawumbe ube nenkinga noma mhlawumbe kanjani ukuze siqaleni sikwenzele i-protection order against yena. Yabo? Hayi bengicabanga ukuthi lokho ngingangcono cause hayi Ukuze makwenzeka kukhona into eyenzakalayo kuwena sesinolwazi lokuthi kuzobe kuyena. You understand? la kulokho ngingangcono futhi ngangcono kakhulu. Sikwayikona ngisabela ngisho impilo yakhe. Okunye lokho kumele ngikubheke. Ngomuzi kamama. Umuzi kamama. Shuthi sengafela umuzi kamama. Hayi ngiyakuzwa Nkosi. Mhlambe ke sokwenza njani la noma uzokhiya? Hayi ngizokhiya. Okay. Sike siqombole sibone ukuthi somisa kanjani lapha. Asambe sumvalela phakathi. Yabuya manje. Mfethu ungangena mfethu Nkosi. Singa-entertain endaweni zabanye abantu. Yini oyenzayo manje? Hayi bo, yini manje kwenzakalani? Into yamama. Wenza into yamama. Umuntu omdala. Sawona sisenjani? Mfethu, mbuyisele mfethu. Hayi, into kamama. Mawesisi. Into kamama. Uyithatha kuphi niyoba? Ethenga. Into kamama le. Into esezalukwazi. Into abantu abadala. Into kamama le. Masisi kanti right. Amakhamera kwenzakalani? I-right yokuthi ugqoke izinto zamawakhe kwenzakalani vele? Into enginezwe umuntu wami. Yena akutshela ukuthi into kamama lo mfethu. Yebo. Uzababasiphalo. Muzo ababwakhe. Hayibo. Okay, imake mfethu bese ukutshela uye lokho. Imake. Ukutshela uye sisi. Bese cela sihlale. Amakhamera ngikuciba ifi yami kwenzakalani? Singakwazi ukuhlala phansi. Cela sihlale phansi ke. Uphi ulokhu njani mfethu? Okay sis. Manje sisike imake manje njengoba kunje la ziphi ezinye the rest of impahla lezi zala endlini. Nkosi yami mina ngihlala neboyfriend yami la umuzi kababa wakhe. Wena nesho kangana ukuthi umuzi waba uphi yena lo? Awungeke ngiqambe usetuck shop. Uyabuya. Ngiyamfonela kodwa. Hayibo njengoba la ngazuthi kuyamukwa nje. Uye ukutshela lokho ukuthi umuzi wababa wakhe. Yes. Wena nesho kangakanani ukuthi umuzi kababa wakhe. Ngiyamthemba uzongiqambelana manga. Yazi wajwayela lo mfana. Cha nobabili ahlahle nejwayela futhi. Umzi kamama la. Umuzi wababa wakhe ukwenza njani? Umuzi wababa iboyfriend yakhe. Wesisi uyazi ukuthi lezi inwele lezi umfethu ayiphethe. Inwele zamawakhe umfethu. I do not know that. Wena wayithola kanjani lezi inwele? Umuntu wami wathi wangithengela. Isibindi. He said that about it. Isibindi. Into kamama le. Ekamama le. Ngokuzwa kwakho sacela umfonela mina umuntu wami. Sicela umfonele. Mfonele. Akamfonele. Umtshele ukuthi khona abantu abamlindile. Ngijwayela abantu. Sorry sisi sicela ukuthi usiboleke. Akafoni ngempela. Kwenzakalani ngalo bangumsindo la?
Ingane yamakhelwane ngiyigadini. Uyifuna nami? Ya inamba. Hayi ngizomfona. Phela awucela ukuthi bacela. Hello? Kwehlisa kancane umsindo ngale. Baby. Ukephi? Ngathi kuhlala manje. Sacela uze la please fast. Angazi wenzakala kufika amakhamera khona ubhuti othi umuzi ngama wakhe lana. Angazi sacela usheshe manje. Please. All right. Oh yes. Akezi impela. Hayi naye mina ngichazela nje ukuthi uzala nje. Manje sikwenza kanjani ke? Ublo umuntu wakho manje Hayi njengoba. uthi yes khula. Hayi isitolo sila doors. Hayi ngathi uthatha imali yami impela yakezi. Kodwa ningahlala kanjani emzini womuntu? Mina ngazi ukuthi umuzi kapha kwakhe. Isibili. Okay. Umuzi webaba endoda yami. Isibili. Angiyazi lo bhuti lento ayikhulumayo. Nanokuthi iwifi yama Yazi wakhe. ukuthi ifurniture yakule ndlu njengoba ngazuthi nje senibekela nombhedo edaning. Isede yazi ukuthi idaning le. Hayi ngiyabona. Hayibo. Alright sisi angazi ukuthi sokwenza njani ngoba semdinga yena. Hayi yes khula. Yes. Khona zicacisa kahle ukuthi uzala. Ukuthi kwenzakalani sizwe kahle kuyena Ngoba ukuthi usaphambi kwesata yonke. Qala ngisho ingane nakho umndeni impela la. Hayi ingane yamakhelwane. imagada wena. Yeah. Wena ugoduka ngani kuyekeni? Awuhleli nomuntu wami. Ungathi uhleli la endaweni enje sisi. Ngihappy phela la mangikhona naye every we are I'm happy with him. Buka amakhethini ungazuthi Xova ingulube la. Iqiniso sikhuluma xova ingulube. hayibo Nawe sisisho ingulube, xova ingulube phela. Hayi umuntu ongahlala Ngathukani ke phela uhla ingulube phela mina ake umuntu ongahlala kahle. Into endala. hayibo buka ingube buka injani. Ungaqasha nje imbungulu kwayimanje nje la. Hayi Hayi, sisi. umzi kamanje lo. Nina fan ngisho nokuba nefan. Hayi. Hayibo. Hey baba. Ufuna imali Ubaba. Hey baba. Hey. Isemzini wakho. Isemzini kabani. Isemzini kabani. Hotelanga uthathe yonke le furniture. Isemzini kabani. Hotelanga uthathe le furniture. Futhi ebo baby, iwivi yakufunda lezantsha zakho. Ngikuthengile iwivi wena umntwana uzakalani. Yes. Unjoy. Yazi ukuhlaza mfana. Yazi ukuhlaza. Hey baba. Ukuhlaza lo mfana. Awuhlale phansi. Hawu, sengazi ngitshela abantu. Kunisgoko. Usekhaya. Kunisgoko. Unomuzi wena. Nomuzi, umuzi wababwami. Uzokhalisa abantu. Umuzi wababwami. Baba. Hey baba. Ngeke ukusize ngalutho Ufuna kulo. ukishayela ababwami. Baba uzokhokha inkomo baba yezwa. Wemfethu. Uzogeza lo muzi. Angizwa. Wemfethu. Nobani ke Ahlale phansi. ngibuze noba. Ahlale phansi. Nobani first place. Ima. Hlale phansi. Uthola amanye amadoda Bathi njengomuntu okhulile enqondweni. Angazi lento le. Siza kwehlela kwenzakalani ngengane. Wemfethu. Unjani? Bona Yaphila. Ayikabi ke. Asekho right manje. Ngonakela umoya. Ayikabi mfethu. Fice nje amadoda ngumuntu wami kanjani. Wonwe yini umo? Wonwe yini? Imake. Lento le siqale la kulezi inwele lezi. Ezaba inwele. Inwele lezi. Inwele za mama stepmother. Isibini Manje imake, mabafu. Aboma sakhulumeka kuba nje angry Okay. furious. Okay, mfethu. Kodwa inwele stepmother lezi. Okay. Ngabona ubaby akathathe lokho okudingayo, lokho okudingisa sakulahla. Yena ubafo oqeda wafika la. Wathatha yonke ifurniture lombhede alright. Ubona nje ukuthi umbhede uyiscape. Angisawazi. Yazi kabani leso Imake bafu. Yangiyanisa buwardrobe bunjani la bunjani ngiyabuka ku-empty ngithini mina ukuthatha izinto wahamba ngenzeni Wemfethu phinde awume. futhi ungilethela nini Ngilalele phela. Wena angithi wafika nobaba wakho la.
kunjani impela. Okay. Ngicela uchazeke isitori sakho mfethu ukuthi into ekugunyazayo ukuthi uhlale la kulendlu yini? Hawu baba wami sewenza wa-investe kakhulu nomuzi. Baba Yeba. Manje khona safika kunje. Baba, ngifisa umoya. Safika kunje. Myeka chaze ya. Safika kunje. Wafika yena. Wafika nabafana abanye abafana. Wathatha ifurniture. Ngamyeka ngoba ecatha ukuthi ifurniture yamawakhe njalo. Ngamtshela bafu. Ubaba wami ifurniture yakhe le ngafika mina ngingekho ukuthi ngikhula la ubaba wami wasebenza kanzima naye umawakhe uthi mawakhe bengenzi into yabo wafika ngosethi manje sifuna nalomuzi wemfethu imaki azilime ziyetsheni baba umeke akawazi umqondo befika mehamba baba umeke lapha no ungazi baba umela papa webaba awume itayitela thini lalomuzi showcase ibhale ubaba wami baba wamashiyelana wait yithini ekhuluma engifuna ukwazi wena engifuna ukwazi ukuthi sicela usiprovide ngamaphepha approvayo ukuthi kwakho la bona ngizothatha esinye isikhathi ngoba angazi mhlawumbe ehambe naye wemfethu wena wena mfethu ngicela ungilalele la. Wena you don't have a right yokuthi uclaim ukuthi lo muzi kababa wakho. Yes. Angithi imali wafika nobaba wakho la. Lalela. Okay, lalela emphethu yazini mina angithandi ukuthi ngilibele ngikhuluma kakhulu yabo. Ngoba manje ngiyathanda ukuthi okay ngicela ngenzele ningivumele kuba ngithanda phuma abone kwakho wemfethu wemfethu ngikubuza yini ungafuni wena ukuthi urelax usize ukuthi sithini relax kanjani ngifica amadoda nje esegcwele wami lalela ke mfethu imake okay asenzeni kanje bafo wait okay asenzeni kanje yazeni mfethu sizohamba si home affairs mase siyahamba siyocheck ukuthi kahle kahle lo muzi hayi lokho imali masithola ukuthi awubhaliwe wena umuzi senze njani ngizophela ngizomlinda ukuthi ngiphele inyanga luma kanje ngithola indaba bese ngibona kanjani uzophuma namhlanje uyaphuma wemfethu uyaphuma namhlanje can you see what he's doing uyaphuma wherever he's coming akosingise ngasikhuluma uyaphuma namhlanje ngihlala endaweni engcole kanje nibele nikhuluma isingisi esinuka amasimba imali njengoba nibele nizenza izinto ezingcono ngesingisi kodwa bukani nihlala ubheke lalela imababa webaba wathatha ifurniture yababa wami ngamnyeka ngoba ngafuni wenkosi ifurniture yababa wami kwenze njani ibaba kodwa ke mufuna ukwenza lento ibe ihlala lalela ke yazi senze njani ngicela ukuthi ke njengoba siyabona ukuthi sekusele indonga kuphela sicela ukuthi ke thina sosuka la manje sambe manje ngayisho kanje ukuthi usele indonga phela phambi kwecamera phambi kwabantu uthi hlala phansi lalela sibonile ifurniture la endlini ngiyathembi manje wena usuzongikhiza amaphayili ami ukuthi hlala phansi uma ke mfethu ahlale phansi phela kuzeka nawe lalela mfethu lalela ama ifurniture lalela mfethu lalela ngidinga amanzi udinga amanzi hlala phansi mfethu sobuya kusasa la sambe sizolanda
sikulethela amatayitela omuzi Saningenzele. yonke into and wena lapho uzoqoqa le mfucululo yakho Imvucululi. uthathe nalo maskito wakho Get niphume lalela la nayi inwele zakho lezi Umsila wehashi kamama lo. Okamama leli Ngeke imphumele mali ngathi ngibiza amaphoyisa. asambe mina ngikhombisa. Mina nguJobe. Mina ngikhombisa. Yes. Sora namabhalsa suwa. Sekhaya la. Yes. Sekhaya. Anodayisa le uyivele uzoyibhema le mali. Pawo. Sobona ngiyabuya. Ungaqeda amaso wakho. Amasela. Bafowethu ngizothanda kakhulu ukubonga kwiMgwazela TV bafowethu ngiyabonga kakhulu ngalento lesimanga. Nazi nezinwele zikamama sengisengayithola egcineni. Ngaphela ngingeke ngisho ukuthi ade ngileli inwele lezi. Kodwa egcineni sengizengayithola nazi nezinwele zikamama lana. Sengizokwazi ukuthi nginiye nodadewethu inwele zikamama wakhe aqoke naye. Okunye futhi okuyisifiso sami sengathi angaphuma ke manje sekusele kokugcina ngicela ukuthi manje seke kube ukuthi finally out aphume umfowethu lona. Kushuthi ke sekusele ukuthi manje siyobheka ama documents, kuhlanganiswa ama documents lapho nalapho and then siyeka Department of Housing ukuze abone lo mfowethu lona ukuthi akabhilongi lapha. Simkhombisa iproof yokuthi akabhilongi lapha. Sifuna ukumthatha yena mathupha nomfowethu la uMgwazela. Sambe naye siyeka Department of Housing. Afika ayibonele yena mathupha lapha ukuthi akabhilongi lapha. Ngeke ukuthi wakagamede ufuna ukuzoyifanisa nomuntu wakagumede uthi hayi cha ngoba nakho usibanibani wangena la kanjani nangani noma naye ngizwa bafowethu ngilimele kakhulu emoyeni bafowethu kodwa ngiyathemba ukuthi ngalunga ngikwazi ukuthi ngibuyele ekhaya bafowethu. Ngiyabonga kakhulu iMgwazela TV bafowethu sengathi ngaqhubeka njalo ukwazi ukusiza abantu abasenkingeni ezifana nami ukwazi ukuthi ubasiza abantu abadinga usizo njengami nami balithole. Ngiyabonga kakhulu. Yebo njani sisi? Oh, singakwazi ukuthi singene. Oh, hayi. Hayi asile kuzokuhlasela sisi sicela ungisondezele phethe into yokuhlala. Okay sisi namhlanje ngazizile ngokuningi kahle bese socela umfana la ekhaya ukhona. Okay sisi sesitholile sisi ukuthi kahle into esize ngala sizozama ukuthi simbonise ukuthi ngoba nalo mfethu omunye akekho. Okay yabo amaphepha la kodwa isidingo sokuthi uwabone wena sikho ngoba nama signature lawo yabo nazi ne-ID kamfowethu uyabona ukuthi iya corresponda lapha egameni lelo yabona ezinye ama documents so yabona ukuthi kahle lo muzi lo ukuthi owabani lo ade kutshela ukuthi umuzi wakhe lo ayikho lo and futhi sitholile ukuthi nalo mfethu akasiyo wala ngokuhlala kodwa ubuwazi ukuthi waseZimbabwe. Yebo ke ubaba wakhe waseZimbabwe and naye lo mfana wafika nobaba wakhe la evele eZimbabwe. Ngijola neshangane. Kanjani? Phela khona ukuthi ishangane. Awumuzwa yini ukuthi ukhuluma kanjani? Angazi mina inkosi yami. Kanjani? Yini oyinawo kanti wena oyinakayo? Mina ngazi ukuthi inkosi yami umuzwa. Okay. Sicela usiphi noma la engafoneleka khona noma ungamfonela umtshela ukuthi akeze sesikhona. Ngizonika inamba yakhe. Okay. Ngoba manje yabo sifuna ukuthi noma sishiya lento ube nolwazi lokuthi soshila amaphepha and ube neproof. Sikunike futhi nezinsuku zokuthi la
niphuma nini and ngokujwayelekile nje kahle kahle ngingathi ngokujwayelekile kodwa uma ngikhulume naye wena ngingakufaki kakhulu kule nto ngoba awuhlangene vele okay imake sisi okay ya ibiza imake ngicela ungangibizeli yona cela uyi imake ya okay imake ya cela ungibhalele yona okay yebo baba njani Ngiyaphila nina njani? hayi sikhona we baba manje besila mfethu kahle kahle sikulethele amaphepha approvayo ukuthi wena awubhilongi la Hayi bo amanyane lawa aningitshela wona. Yazi amanyane lawa aningitshela wona. Yazi kanjani enye into ebuhlungu enye into ebuhlungu nansi wena mfethu hayi mangizwe phela ngilalele esengibuyile lapha ngizongitshela kahle ngoba amasiko lapho ngilaleleke lalela phela amasimba ngizokutshela wena wemfethu wena usiwe wala eSouth Africa wena esingaku-understand ukuthi wena wafika nobaba wakho niphuma eZimbabwe wena nobaba wakho namaZimbabwe wena umZulu okhuluma isiZulu esinje wena ukahle ukusijwayela kabi wena okay lalela-ke awunamuzi wena ukahle ukujwayela kabi wena kwakho la lalela-ke imake ngizweke maphela ngizwe ukuthi ngithini okay ngizokufundisa-ke mina abantu lalela-ke ngicela wenze kanje ngizoshiya ama-forms la approvayo ukuthi wena usiwa la and mase sibuya ngeke kusaba mnandi sobuya sokujikijela ngaphandle amaphepha-ke ngizowashiya la kusisi yewe nonkosikazi wamkhokhela malini lo sisi uzombiza unkosikazi wakho ukuthi uyaphapha uhamba ubiza bonke abantu uyamazi unkosikazi uthi into enjani wena ukahle wena ukujwayela yabo wena lalela-ke ngizwe phela okay ngizokubonisa abantu abakujwayelayo lalela-ke sikupha 24 hours ukuthi umuve la okay lalela-ke makukuthi awukuthandi lokho noma mhlawumbe awuboni kahle hambe e-police station okay isikhathi sami ekhaya kwami ukuthi lo uzwashelo komwami angazongijwayela kabi wena okay mina-ke ngiyakutshela-ke okay mina-ke ngikupha 24 hours la uzobona-ke okay nansi-ke amadokhumenti la approvayo ukuthi le ndlu ekamfowethu lo besifike naye wayishiyelwa uma wakhe noma wakhe wayishiyelwa umakama wakhe so ngenxa yami lezo indonga lezo sonke lesikhathi ngizokutshela 24 hours ngangibhedela nonke 24 hours lokho-ke ngiyakutshela lento isebenza ngiyangibhedela nonke futhi angifuni ukuphinde ngimbone lapha kwami ngiyangizwa ukuphinde kube umcondo wenu ngiyajwayela ngizongiza kwami ngizongishayela umthetho imake uthi thina siyajwayela nangijwayela
lapha angazi noma mhlawumbe uzwa kahle igwelo khona emandlebeni. Okay. Ayikho-ke inkinga-ke mfethu njengoba ngichazile ukuthi sikhupha 24 hours soshiya la maphepha and ngifuna ukukubonisa-ke ukuthi ubani-ke Uthatha lalela la, uthatha lamaphepha akho, hambe uyoletha ushitabe ngawo, waflash ngoba mina lamaphepha afanye udoti ngikushile umtshela wona. Okay. Yezwa ba. Alright. Lokho ngiyise ngomoya ba. Awunawo ngisho i-ID nje obuphapha nje. Hayi bukho sizoba sazoyibona ID yami futhi yazini. Ngikukhombisa ubuyazi ngicela usile wena. Ngicela usile. Koma document. Ngifuna ukukhipha ukwazi-ke wena. Uma une-ID uyobuyithathephi? Kanjani? Uzobona ukuthi kanjani, khululeka wena. Yazi ukuthi kanjani. Ngizokubonisa ukuthi kanjani. Mina uyangisabisa baba. Okay, uzobona ukuthi ngiyakusabisa yini. Alright-ke ngithe ngikunika 24 hours. Ayikho into engizoyikhuluma nawe mina. Nanka amaphepha la ngizowashiya kulo sisi. Akhuluma namathu udikile emthini. Yes. Wena usukwazi ukukhuluma kanje efonini nami. Sazange ngalodle ngakubonelela la ngaphela wazongiphaphela futhi ngiyahlonipha. Abo manje ngishaya ivolo nina. Okay, ayikho inkinga. Ngiyabonga bhuti. Kodwa uzothandaza ukuthi ngingakufici la after 24 hours. Ngoba i-warning ngikuphile. Wena yabo wena u24 hours uzoswela lo moya lo mphefumulo okhuluma ngawo. Okay, bye bye mfethu. Sis. Yawuzwa nomdlembe wakho uthi uthini? Okay. Cela ubambe la. Mayifika ufike umbonise and nawe after 24 hours angikudingi la. Hayi mina ngifundela ekhaya. After 24 hours angikudingi la. Sizwana. Semba ukuthi-ke sizwane. Yazi bengicabanga ukuthi senze njani? Sivesane simkhiphe sivale. Kanjani? Eh? Uzosipha 24 hours. Indlela asekhuluma ngayo lo bhuti ukuthi uyadelela uyeyisi. Mina mina nginekhaya. Please give him 24 hours ukuthi acabanga ukuthi uzowenza kanjani. Cha, ukuthi angivale manje lendlu ukuze ngimbonise ukuthi angidlali. Lalela sisi, ngicela ubonise lawo maphepha. Inipha 24 hours. Ukube ngifike naye lo mfethu lo munye ngabe yena akazange asizwe lesi story. Kodwa awuzamzameni ukuthi nimove. Qedile. Themba ukuthi yonke into ebengizele la iphelile. Madoda, sambeni. Nawe sisi awukuzama ukwenza izinto kahle. Awukuyeke lento usungaze uyidayise cheap kanje. Uzovuma ukuzohlala nomuntu awumazi ngisho ukumazi. Ukuyidayisa cheap lento yenzayo. Hayi. Nina kodwa